Umasipala waKwaNongoma okuyiHlalankosi uthi nawo uwubheke ngabomvu umkhosi womhlanga oqala namuhla. Kulelisonto umasipala usingathe izintombi ezizoba ingxenye yomkhosi womhlanga. Imeya yaKwaNongoma uAlbert Mncwango iyachaza. Njengomasipala waKwaNongoma siyiHlalankosi silinde ngamahlabomvu umcimbi wesilo nowesizwe samaZulu ozoqala kusasa. Empeleni ozoqala namhlanje uzuphele kahle hle ngesonto. Lokhu umkhosi weintombi lapho intombi amajiji ezobehambisa umhlanga esilweni samabandla onke. Njengomasipala ke ithina esizobe simukela bonke abahambele lo mcimbi ngoba phela lo mcimbi uzobe wenzelwe enyokeni esigodlweni esikwaNongoma. Sihlelileke ngasohlangothini lwethu ngayo yonke indlela sihlelela izintombi ikakhulukazi lezi zaKwaNongoma okuyizona ezizobe empeleni zizobe zisingethe kakhulu isilo. Sivamise ukuba siqale ngokuba sibe nomkhosi wokuthi siyaya emhlangeni lapho ke izintombi ezisuke ziviliyela zizele ukuzohlolwa zilungiselela usuku lomhlanga. Ngakho ngesonto elidlule besinawo ke umkhosi weintombi othi siyaya emhlangeni. Zisuke la kithi emahhovisi kamasipala zehla njalo zinqamule edolobheni lapho kusuke kuyuhlabalhide lapho ezisuke ziqhuquzela nezinye isuke kungenzeka ukuthi seyikhohliwe ukuthi umkhosi womhlanga ususeduze.